uJesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu siphile lolu suku futhi siphakamisela kuye udumo. Akekho ofana naye, ake sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Baba wethu ongcwele, le mini enhle kangaka usiphile yona. Sibonga Nkosi ukuthi uhambe nathi nasemkhosini besikuwo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, akekho ofana nawe, singekulinganise namuntu. Namanje-ke Nkosi, sizofunda izwi lakho. Siyacela ukuthi ukhulume ngalo, siyale, usisole, usibuyise, usiqondise ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Kuyamangalisa Nkosi uthando osithanda ngalo. Luyamangalisa Nkosi, singakufunanga wasifuna, singakuthandanga wasithanda, singakuhloniphanga wasibekezelela, singazange Nkosi sizithobe phambi kwakho wasilinda. Siyabonga, siyabonga, siyabonga Baba wethu ongcwele. Iba nathi-ke sizofunda izwi lakho. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Simbonge uNkulunkulu ngalolu suku. Kuningi kwenzekile kodwa silondiwe ngomusa. Inhliziyo zethu ziyamangala. uNkulunkulu wethu wenza okukhulu empilweni zethu. Bazalwane, sizofunda incwadi ngokaMateyu chapter 4. Sifunde ukusuka kuverse 3. Matthew chapter 4 verse 3. Noma singavele siyiqale ekuqaleni, bazalwane, ngoba nathi vele siphuma emkhosini. Ake siyiqaleni ekuqaleni. Ithi-ke isihloko esibhalwe lapha phansi, ukulingwa kukaJesu. Kodwa thina isihloko esizosipha sona esithi nqoba ngokholo. Nqoba ngokukholwa yiNkosi uJesu Kristu. Isihloko esipha sona-ke esipha yona-ke lesi. Asifundeni-ke bazalwane. Angazi uma ngizokuzwakala kahle yini. Kodwa ngiyakholwa ngoba ngiyabona la ukuthi kuyakhombisa ukuthi kuyathatha. Sifundeni-ke siqaleni. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Esezilile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 wagcina walamba. Kwafika umlingi wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, isho ukuba lawa matshe abe yisinkwa." Kepha waphendula wathi, "Kulotshiwe ukuthi kusinkwa sodwa umuntu ayaphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu." Khona uSathane wamthatha, wamisa emzini ongcwele, wamisa esiqongweni sethempeli, wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, ziphonse phansi, ngoba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe, zikuthwale ngezandla, ungaze waqhuzuka etsheni nangonyawo lwakho." Jesu wathi kuye, "Kulotshiwe ukuthi ungayilingi iNkosi uNkulunkulu wakho." USathane wabuye wamisa kwenye intaba ende kakhulu, wamkhombisa imibuso yonke nenkazimulo yayo. Wathi kuye, "Konke lokhu ngizakunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi." Khona uJesu wathi kuye, "Suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi ukhuleke eNkosini uNkulunkulu wakho, ukhonze yena yedwa." USathane wayesemshiya, kwafika izingelosi zamkhonza. Sikhuleke izwi lakho Baba, khuluma ngalo. Siyabonga Nkosi ukuqiniswa ngale ndlela. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Bazalwane, ngokungachithi nje isikhathi, kuvamile ukuthi sitshelwe babumpostoli ukuthi uma wehla uphuma emkhosini ziyaqhamuka izilingo ngempela. Hhayi ukuthi zisuke zilethwe uNkulunkulu, cha, kodwa zisuke ziqhamuka khona
uzoma kube uyayazi into obuzi ukuyiyele kuNkulunkulu. Enhlizweni yami kubuya nje indaba kaMose. Mose uyakhuphuka uye entabeni uyohlala noNkulunkulu iy'nsuku ezinde. Uze ubuya umnikeza imibhalo. Mebuya nemibhalo, iy'bhebhe zamatshe, ufica ukuthi ekhempini yakwa-Israyeli konakele kakhulu. Ufica ukuthi uNkulunkulu uyamtshela ukuthi laba bantu obaholayo bonile kimi benzile izinengiso. Uyadabuka uMose, uyayibulala lawo matshe ayiwaphethe, izibhebhe zalawo matshe. Enhlizweni yami kuyafika nje ukuthi nathi singabazalwane kuyenzeka ukuthi uthi kade uhlezi noNkulunkulu, kube khona izinto ezizokwenza ukuthi ihlubuke inhliziyo yakho, ubese uyakhohlwa izinto uNkulunkulu akunike zona, bese ukhohlwe ngisho nangamazwi uNkulunkulu akuphathise wona okunqoba. Nawa la amazwi iNkosi uJesu iyasikhumbuza, iyasiqinisa ngawo ukuthi noma ngabe-ke usudibana nezilingo ezingakanani. Awucabangi ivesi ebengilithandile bengithi ngizokhuluma ngalo, uvesi 5 othi khona uSathane wamthatha wamyisa emzini ongcwele, wamisa esiqongweni sethempeli. Bazalwane, emzini ongcwele, esiqongweni sethempeli. Uma sizoyibheka ngeso lethu lenyama lendaba, vele uma ngabe siya emzini ongcwele, uma siya esontweni enkonzweni, sisuke sizolindela ukuthi la sikhona konke kuzoba ngohlelo likaNkulunkulu. Uma sizophakama mhlawumbe singene enkonzweni, siphakame ngendumiso, sisuke silindele ukuthi uNkulunkulu uzothuthulula umoya wakho engcwele kube mnandi. Kodwa la iNkosi uJesu isiwa kulo muzi ongcwele, kulesi sicongo sethempeli, khona izolingwa. Bazalwane, ekukholweni kuhlale kuthiwa akhanjwa kalula, akukho lula. Ngoba kwesinye isikhathi kuba yi-tarred road, isikhashana, bese kuba yi-gravel. Okusho ukuthi akuzukuba mnandi ey'khathini ey'thize, akuzukuba mnandi, kuzoba nzima. Khona uthisha owayengifundisa wayethanda ukuthi athi, the higher you go, the colder it becomes. Uma ngabe ukhuphuka intaba, uqwala intaba, umoya uyashintsha ube safana nowalapha phansi ethafeni. Kunjalo nasekukholweni, the higher you go or the deeper you go, uma ujula, bazalwane, uma ujula ekukholweni, ujula ezintweni zikaNkulunkulu, kuyaba nobunzima obukhulu, bese siyalondwa ngomusa uma sizobekezela, uma sizobambelela. Bese lithi izwi lapha encwadini, ngithi ngaba seFiliphi, check, ngoba seFiliphi 4 verse 13 athi nginamandla okwenza konke ngayo ongiqinisayo. Kudinga ukuthi ubanjwe yilesi sandla esizokuqinisa. Uzoba khona emzini ongcwele, ube khona esiqongweni sethempeli, kodwa kuzobe kungesiyintando kaNkulunkulu kwesinye isikhathi ukuthi ube lapho. Ngike ngabheka nje mangifunda leli vesi, kwafika nje enhlizweni yami ukuthi even lamabandla angakhonzi iNkosi uJesu Kristu ayafika, ayakhuphuka, bakhuphuke babe semoyeni othize. So uma ngabe kunjalo,
lapho la bekhuphukela khona leyo moya yalapho iyakwazi ukuhlasela thina singabazalwane. Bese sinqoba ngoJesu. Bazalwane, sinqoba ngamazwi kaNkulunkulu, sinqobe ngeNkosi uJesu. Sithathe ekuhambeni kwakhe, sithathe empilweni yakhe. Akazange ahambe kalula, akuzange kube mnandi. Wayengatamasi njengalokhu thina sitamasa. Wayengenakho ukuthi yena uzoke alale nje esuthi, alale kwi-comfortable embhedeni onomfonomfo, endlini enamafasitela amahle, enezinto zonke zokuba nomfonomfo. Wayengenakho lokho. Ingakho isikhathi esiningi impilo yakhe wayeyichitha njengoJohane ehlane emthandazweni. Ngiyakhumbula abazalwane ukuthi uJohane kuthiwa wayehlala ehlane engadli isinkwa esinerama, engadli ama-cornflakes, engadli ngisho nedowe nje lamabele, kodwa nje ephila ngey'thelo zasendle ney'nyosi phela. uNkulunkulu wayemnarisha kanjalo, imhlukanisele. Ngiyathanda nje ukuthi ngike ngithi chezu kancane ngingene kuyo le ndaba yokudla. uJesu uthi akusinkwa sodwa. Lapha evesini elilandelwa unumber 5, uvesi 4 wakhona, uthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso. Bathi thina siyabambelela kakhulu ekudleni. Uze umuntu ethi mina angikudla ukuthi, mina angikudla ukuthi. Hey, khona makuthiwa mhlawumbe kushoniwe la ekhaya, uthuthu uyamnikeza umuntu itiye, athi hayi mina angiphuzi itiye leli, uthi i-drink, angiphuzi i-drink, ngiphuza i-rooibos, angiphuzi i-rooibos, ngiphuza into ethize. Uyabona ama-order aya ngokuya ayakhuphuka ngisho kubazalwane. Uthola ukuthi kulungisiwe la ukudla, kukhulekiwe, kulungiswa lokhu kudla, mhlawumbe okokugcina. A-ofarishe umzalwane ngothando, athi umzalwane angikudli mina lokhu. Hhayi, makungekho okunye kulungile ngizothenga i-KFC ngendlela. Bazalwane, akusinkwa sodwa umuntu ayokuphila ngaso. Ake singaphakami, ake singayi lapho umlingi esisa khona. Lithi izwi akusiwo uNkulunkulu osilingayo, bazalwane. Lithi akuyena uNkulunkulu osilingayo, kodwa umlingi ofikayo asilingi. Lana la siqale khona kuvesi 3 kuyasho ukuthi umlingi. uNkulunkulu wayengamisa uJesu emzini ongcwele. uNkulunkulu wayengamthatha ngomoya wakhe ambeke esiqongweni sethempeli. Kodwa in this case kwangeyena uNkulunkulu. Sasingadideka sithi uNkulunkulu okwazi ukwenza nje, kodwa kwakungeyena. Uma ngabe sifunda ngale ey'ncwadini zabaprofethi, abaprofethi banakho ukuthi basho, oJeremiya, o-Isaiah, bayasho ukuthi ngathathwa umoya wangibeka endaweni ethize. uNkulunkulu wakhuluma nami lapho. Manje uma ngabe kuwukuthi ukhona umoya kaNkulunkulu, thina njengabazalwane simele ukwazi ukuhlukanisa. uNkulunkulu akayengi muntu, uNkulunkulu akalingi muntu. Kunje liphi lona leli vesi ukuthi likuJakobe, yes, likuJakobe. Lithi umuntu oyengayo, uvesi 13, uchapter 1 uvesi 13. Lithi umuntu oyengwayo makangasho ukuthi ngiyengwa uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu angiyengwe ngokubi, naye uqobo akayengi muntu. Kuyenzeka ukuthi uNkulunkulu akuholele ehlane, kodwa kwenzeka ehlane isikhathi esiningi kusuke umimlingi ekulinga ukuthi jika aphindele emuva. Ngike ngabuka indaba yabantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe. Lithi izwi likaNkulunkulu eBhayibhelini lami, yayikhona indlela eyayinqamulela.
kodwa uNkulunkulu wabahambisa ngendlela ende, ngoba ethi funa basheshe ukujika baphindele emuva, baphinde babuye bazojoyina uhambo, baphindele emuva bayolanda izinto zasekuhluphekeni zaseGibhithe. So uNkulunkulu wethu uNkulunkulu osihlelelayo ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu awukho umzuzu wempilo kaJesu Kristu ayengawazi. Inkosi uJesu yayibekela ukuthi izohlupheka ukuze thina mase sihlupheka singabi nakho ukusola, singakhonondi. Kukhona abazalwane, isikhathi esike sifike kube ngazuthi kuyabukiswa ngawe, size sithi hayi uNkulunkulu wakhe umshiyile, noma mhlambe wonile uNkulunkulu uyamjezisa. Kanti cha, lithi lelizwi khona la kuJames, kuJakobe, chapter 1, uthi uverse 12 wakhona, uverse 12 uthi ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni, ngokuba esevivinyekile uyakwamukela umqhele uphila othenjiswe yiNkosi kwabayithandayo. Kufanele ukuthi sikhuthazele silapho. Awubheke-ke inkosi uJesu uyiswa endaweni okufanele akaye kuye, of course, indawo engcwele, ubekwe esiqongweni sethempeli. Kodwa isitha sesiyayishintsha yonke lento ukuthi uphakanyisiwe phezu kwezinto zonke. Siyayishintsha. Mzalwane wami, ngesikhathi uthatha igxathu ushiya eGibhithe la kade ukhona, uya kuJesu, uphakanyiselwa endaweni ephakeme, ngoba uJesu uphakeme. Uma ngabe usuphakanyiselwe endaweni ephakeme, lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu Baba okudonsayo, ebese inkosi uJesu ikuthathe yona iyokupresenta futhi kuNkulunkulu Baba. So uma ngabe ukhishwa endaweni, ubeka endaweni ephakeme. Last week siye sakhuluma ngokuthi uDavide kwabiza ukuthi akehle ayohlangana noGoliathi phansi ethafeni. Kusho ukuthi njalo ngenxa yokuthi uNkulunkulu wathi uma ngabe beka isijeziso sokona ka-Adamu no-Eva, wathi inyoka siyoyichoboza, soyinyathela ngey'nyawo, meaning inyoka ingaphansi kwey'nyawo zethu, soyinyathela ngey'nyawo. Yona ayikusishaya ekhanda, kodwa iyosishaya isithende. Kusho ukuthi iyolokhu ilwela ukusintshontsha. Bazalwane, leli zwi esilifunda namhlanje lisiqondisa nje ekutheni yebo sizolima, kodwa sibe nezwi likaNkulunkulu emlonyeni wethu esizonqoba ngalo. Ngesinye isikhathi bake bakuhlanganyele sezikushayile izimo zempilo, usulahlekelwe mhlambe nawumuzi, usulahlekelwe mhlambe nayimoto, usulahlekelwe mhlambe nayiy'ngane sezihambile zaduka zenze imangaliso, ngoba iy'ngane ziyazenza imangaliso. Kodwa uma ngabe wena ungeza ukubheka lapho, uzobheka nje izwi likaNkulunkulu, ngoba lithi izwi lakhe akuyokuguquka nokodwa kushilo, futhi akuyokuhamba kubuyele kuye kungawenzanga umsebenzi. Akushilo nje, ngeke kuze kuphindele kuyena umsebenzi. Lize lithi njengemvula imathisa umhlaba, ayiphindele emuva kodwa kuhluma imfino. So injalo indaba kaNkulunkulu. Okwakho ukuthi uma usuhlangana nezimo ey'njalo, nqoba nokunqoba ngayo owakuthandayo. Uyasiqinisa, athi lapha kwabaseFilipi, athi nginamandla okwenza konke ngayo ongiqinisayo. Nkosi uJesu iyasiqinisa njalo. Asikwazi ukuzimela ngokwethu, asikwazi ukuzilwela ngokwethu. Athi lapha kwabaseRoma 8 verse 37, athi kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Uma abazalwane sizobambelela eNkosini uJesu, sibambelele emazwini
kababa uNkulunkulu awakhulumayo awukuphila. Sizophila noma ngabe isimo sinjani. Uyazi ukuthi kulula, angisho angasho ukuthi kulula, kodwa kuyashoko. Uyakwazi ukutshela isimo ukuthi mina ngizukufela la. Uyakwazi ukutshela isimo obhekene naso ukuthi mina awuzile ukuzongibulala, kodwa ngiyacengisiswa. Uyakwazi ukutshela isimo ungadlile, kungekho ukudla, kungekho ukuthi usemkhosini. Uthi kodwa kusasa kuzobe kungenjena ngoba umusa nesihawu sikaNkulunkulu sisha zonke iy'nsuku. Kusasa uzobe ngipho ukuhawukelwa okusha, isihe esisha sizobe siqondene nami. Kusasa kuzobe kungolunye usuku and okwanamhlanje ngizokhathazeka ngakho nje okwanamhlanje, kodwa okwakusasa ngiyazi ukuthi ngilindele okusha. Ukhulume nesimo, usitshele ukuthi ngoba iNkosi uJesu uyanqoba, nami ngizonqoba ngoba uyangithanda. Bazalwane, kuningi esibhekene nakho. Abanye ngikhuluma nje bahlezi bahanjelwe zihlobo. Kukhona lokho engqondweni ukuthi hey, uyena lo muntu ade ekhokha ama-rates, uyena lo muntu ade ebona ukuthi imoto idinga isevisi, sengizokwenze njani? Ungakhathazeki, siyanqoba nokunqoba ngosithandayo. Kungabe izimo, kungabe ilingo, kungabe inhlupheko. Kungabe inhlupheko, bazalwane, iyabakhona inhlupheko. Kungabe inhlupheko, ngeke sithi ayikho inhlupheko uma ususindisiwe, ikhona inhlupheko. Kodwa siyanqoba ngosithandayo ngoba yena wanqoba. Wanqoba waze wayonqoba ngisho phansi komhlaba. Wanqoba ngisho ukufa. Akagcinanga ngokunqoba uSathane laphaya emlinga, kodwa ngisho ukufa uqobo wakunqoba. Wasethanda thina singobani. Inhliziyo yami iyathinteka kakhulu uma ngicabanga ukuthi umuntu uke wangamthanda nje uNkulunkulu. Saribhela nje impela, saribhela, siribhela abazali besitshela. Senza izinto ezazi-against, ezazimelene nenkolo esasiyifundiswa. Sakhula, sabona ukuthi sesiyaribhela, sayeka ukuribhela, saya emasontweni. Kodwa saba ngomphika uKristu siphakathi emasontweni. Inhliziyo yami iyathinteka. uNkulunkulu wasithanda, wasibekezelela, wasilinda kwaze kwafika ukukhanya. Nangithi bazalwane, senzelwe okukhulu, samukelisiwe ngomusa. Ngathi besingapha ngomusa, asingathuli nalo musa ongaka. Singafihli ukuthi yebo zizoba khona iy'lingo, kodwa sizonqoba nokunqoba ngosithandayo. Futhi sizophiwa amandla ukuthi sikwenze konke ngaye loyo, ngoba uqinisile futhi akungeke angasiqinisi nathi. Bazalwane, kuningi uNkulunkulu akuvusile enhlizweni yami ngalesi scripture. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kukho konke kuye kwafika nokuzibheka mina ukuthi Nkosi bengenzeni uzungithande kangaka. Izimo zonke ezibuhlungu nezinzima engihlangana nazo, ezinye ngidlula kuzona ngathi iphupho, ngingazi ukuthi kwenzekeni. And mase ngibheke emuva ngingakholwa ukuthi ngidlule kanjani. Sho njalo Mhlabeleli uthi namhla Nkosi siyamangala masibheke emuva. Kuyiqiniso bazalwane, uma ungenalo imuva omangalayo uma ulibheka, uNkulunkulu usazokwenzela nawe izinto ey'nkulu. uNkulunkulu usenzela izinto ey'nkulu bazalwane. Wasiqinisa nasekulingweni, wasipha amandla, sesibona sesinqoba, sesibona sekuhambeka. Uthi-ke omunye umntwana kwenye i-function ebikade khona la, uthi umntwana ungasani ukuhlushwa izilingo ezifanayo. Iya kuNkulunkulu ube specific. Ake ngithi nje mhlambe msukuhlushwa uphuzo oludakayo. Iya kuNkulunkulu umtshele ngqo ukuthi Nkosi, ngihlushwa uphuzo, angikwazi ukuzinqobela ngokwami, kodwa ngidinga amandla avela kuwe
ukuze nginqobe. Uthi uNkulunkulu ngeke angawuphenduli lowo mkhuleko. Inkinga yethu, kusho umntwana omncane, uthi inkinga yethu siye sithi ngoba sesiyakholwa sesizonqoba, sinamandla okwenza konke. Kanti kukhona okunye okudinga ukuthi uyokhala kubaba, uthi baba, angikwazi ukuphuma la, ngidinga isandla sakho singidonse singikhiphe. So nawu bazalwane, asingeke sibakhohlise abantu ukuthi uma ususindisiwe konke is sorted. Akunjalo. Kodwa siyaya njalo njalo sithi isikhale sithi baba ngiyashona, usho njalo uPetro. Uthi Nkosi ngisize, esebona ukuthi uyacwila emanzini, uyazika. Uthi Nkosi ngisize. Bazalwane, siyadinga ukuthi siye nomkhuleko oqondile kuNkulunkulu. Ungageneralize, ungasho ukuthi hey nezilingo Nkosi ziyahlasela impilo yami. Cha. Inkanuko Nkosi nansi iyangihlupha, njengoba sisuke sivuma izono, kufanele sidalule kanjalo kuNkulunkulu. Hayi ngoba engazi, hayi ngoba engaboni. Khumbula phela ukuthi he is the same God. Uye lo nkulunkulu owathi Adamu kuphi na, embona kodwa Adamu. So injalo indaba. Mhlawumbe wayesithekile nje uAdamu ngoba wayesonile, kodwa wayemazi ukuthi ukuphi. Bazalwane, asiqiniseleni sizonqoba ngayo wasithandayo. Inkosi uJesu ingiphila kwethu. Kumanje sinaleli gama lisenzele imangaliso elithi uJesu Kristu inkosi. Siyanqoba ngalo bazalwane. Izwi likaNkulunkulu siyanqoba ngalo. Siyanqoba ngeNkosi uJesu. Siyanqoba, sinokunqoba ngoba usithandile. Uma esithandile akasigodleli amandla okunqoba. Okwethu ukuthi siye kuye sidalule. Nkosi, ngihlulwa yilokhu kanje ngiyazi awukuthandi. Ngisize Nkosi, ngisize. uJesu Kristu inkosi bazalwane, asikhuleke. Baba, siyabonga izwi lakho ngalesi sikhathi. Nkosi, ngenelela ey'mpilweni zethu, ngenelela ey'nhlizweni zethu, ngenelela Nkosi nala sihamba khona kanzima, sitakule Nkosi, sisize. Siyabonga Nkosi ukuthi uNkulunkulu othembekile, lithi izwi lakho nakuphakama nakujula, Nkosi, nakuhlupheka nakufa nasiza, akukho kuyosihlukanisa nothando lwakho. Kungalokho Nkosi silokhu sibuyile kuwe, siwakhomba amabali esiwabonayo, kodwa amaningi Nkosi akhonjwa nguwe. Sipha amandla okuphuma siwalungise. Siyabonga Nkosi, busisa ulalele, busise nosazolalela. Qinise Nkosi abanhliziyo sidabukile. Ubaqinise Nkosi, ubaduduze induduzo yonke ephelele ivela kuwe. Wena owazi isimo somuntu, udlule wazi ngisho usuku lomuntu lokuhamba emhlabeni. Sipheke Nkosi ukulangazelela, ukufana namaqhawe eza kuwe edlulile ey'nhluphekweni. Siyabonga Nkosi, udumo lokufanele nezibongo zingezakho. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, inkosi uJesu Kristu ibe nani. Sisalungiselela ukuza ey'nkonzweni zabesifazane. Sengiyalangazelela bazalwane ukunibona. Inkosi ingigcine othandweni, ingibiyele, yenzele konke okuhle. Siyamethemba uNkulunkulu okuhle kakhulu esifisa senzele khona ukusigcinela ukukholwa. Sikholwe bazalwane, sikholwe izwi elimelene nathi. Sikholwe bazalwane, izwi lisihleka. Sikholwe lisiqambela amanga, sikholwe. Inkosi, sigcinele ukukholwa uJesu Kristu inkosi.